Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela Mazibela eNimbango mhla ka-5 March. Guys, umndeni-ke wakaBhikitsha namanje usamangele ngale y'nkomo ey'ningi kangaka ekulotsholwe ngazo uZoleka. Ubaba omdala wakhona nje uliphimise bhama laphaya etafuleni kudliwa isidlo sakusekuseni. Wathi hey makwedini, namanje ndisabamba ungenzansi. Intombami uZoleka bamlobola ngezinkomo eziwu-60 nefamu ngaphezulu. Hayi man, ihlakaniphile intombami, uyazi iyenza kahle yayishiya leya ntsha engohlathi. Buka manje useganele emndenini oyizitshebi onemali. Guys, uThumeka umane wabheka phansi eshawa amahloni ukuthi manje sekuqhathaniswa i-ex yakhe phela to be engohlathi-ke kanye noLazarus. Guys, uyanga-ke yena umane wahluleka ukuzibamba. Shuthi kahle kahle kuhlabe kwephukela enhliziyweni yakhe mekuziwa phela kukhulunywa ngobaba wakhe kabuhlungu kanje. Umane wathi ngeke tata omdala, ayikhona. Suthetha ngotata ngalolu hlobo. Utata lowaya kuzomela umhloniphe, uhloniphe nesibongo sakaMabandla. Kwasho khona-ke guys ukuthi amagama asephumile asuke sephumile guys, awarabheki. Kodwa-ke wayibona-ke naye utata omdala ukuthi ube wrong ngokukhuluma ngoba bakayanga phambi kwakhe. Guys, akupheli-ke lapho. Naye-ke uHlathi siyakhumbula ukuthi uzama ukulungisa izinto noThumeka. Shuthi-ke namhlanje umane wafona efonela uLukhanyo ehleli naye nobaba omdala laphaya wakaBhikitsha. Guys, i-timing yakhe ibe bad kakhulu-ke uHlathi. Umane wathi molweni apho, and ithi andike nginazise uba ndifuna ukuza lapho ekhaya koBhikitsha sike sibe nomhlangano nje omncinyane sikhuluma indaba kaThumeka ngoba ngiyamdinga ukuba abuye ekhaya. Yo guys, uLukhanyo umane wathi uyageza mfondini. Emva kwexesha eliningi kangaka ungezi uzobuza ukuthi umfazi wakho kwenzakalani ngayo, manje uzofuna manje after 2 weeks. Wathi hayi uyena nje wamane wemka wahamba wandishiya. Wathi noma kuthiwa kunjalo fuze ngabe wena weza apha kahle kahle uyasigezela wena. Vele-ke guys, uLukhanyo akamthandisisi kahle uHlathi. Uqede lapho uHlathi watsaka guys, watsaka-ke ngomndeni wakaNgcukana. Wathi usibona nje thina la sandukwamukela amalobolo thina. Iy'nkomo eziwu-60 vela laphaya kaNgcukana. Hhayi-ke nefamu ngaphezulu. Uyandiva bandithini kuwe? So asinaso isikhathi sokuthi sibe ne-meeting nawe cause namhlanje nje siqhubeka amalungiselelo omshado. Ngomso futhi sobe sibhizi thina apha akaBhikitsha. Asinalo ixesha lokuba sithethe nawe. Hayi bo guys, uHlathi wathi uyazama bandla ukuncenga kwathiwa nje cha, wena futhi kuzomela uqale nje ulungise izinto nathi. Usiqhela kakubi wena, kakhulu kabi. Then-ke sesingayikhuluma indaba kaThumeka. Kodwa hayi manje sizokwazisa emva kweviki ukuba siready nini ukuthetha nawe. Hayi bo. Guys, uHlathi waphoxeka kanjalo-ke. Uthe seyedwa kuHlathi-ke nomfowabo uThulani. Waqala-ke manje shuthi imhlabile le ndaba yokuthi uZoleka usiyagana and ulotsholwe ngey'nkomo ey'ningi kangaka. Wathi chini uZoleka kungenzeka ukuba umdlisile uLazarus ngalokudla kuhlezi kuphekwa uDaphne lapha ekhishini. Indoda enjani ingalobola umfazi obuya emendweni onabantwana ababini ngezinkomo eziwu-60 nefamu ngaphezulu? Hayi khona, noche ayikwazi ukwenzeka into kanje. Yabona nje uZoleka umdlisile uLazarus. Kubonakala guys ukuthi umona usuke esona enhlizweni. Sekukhuluma umona-ke manje lapha kusakhuluma uHlathi. Guys, akupheli-ke lapho. UNomfundiso-ke unina ka-Azande namanje yebo kona ukujabulela ukuthi-ke kube khona umshado wenzakalayo phakathi-ke kukaLazarus benoZoleka. But le ndaba le ukuthi kuthathwe ifamu yakaNgcukana yawufakwa ngaphansi kwegama likaBhikitsha, yamhlaba guys. Uke waba no-1-on-1 nomfowabo-ke, wambuza ukuthi kunjani lokho kwenzayo ukuthi wena uthathe ifamu yakoNgcukana uyidayise. Uyenza njani into kanjalo ungavazi uthethe nami? Wamane wathi nje umfowabo, lalela, sekwenzakalile, so ayisekho into ezizokwenziwa manje, vele ifamu isidayisiwe. Wathi lalela bhuti, utata ehamba emhlabeni 20 years ago. Washo ukuba zonke izinto zakoNgcukana ezithi sobabili. Manje mina into engiyibona ngiyona le khaya
isisebenzi nje esihambisa amatiye ngapha nangapha. Mina ayikho into esegameni lami engithi eyami. Yebo kona ngowakaNgcukana but andinalutho. Njani kaloku bhuti? Hayi, ubhuti wakhe-ke guys, okungubaba kaLazarus, umane nje wathi namhlanje usuku olukhulu kabi. Samukela umalokazana wala koNgcukana. Bendicela basifokhase kulokho. Hamba wena uyolungisa umalokazana wakithi. Ulibale izinto ezininzi. Sobuye sizithethe ngenye imini. Wathi nini? Wathi ngenye imini. Guys, chaza kona-ke guys ukuthi-ke ubaba kaLazarus, hayi impela ubaphethe kuloya mndeni wakoNgcukana ngesandla somnxele. Yonke into guys ilawulo uyena. Kakhulukazi-ke ukuthi unomfundiso womuntu wesimame. Lokho kwenza izinto zibe worse because akamboni njengokuthi ufanele vele ukuphatha izinto zakoNgcukana. Guys, uhambile-ke guys unomfundiso wenza njengoba ashilo umfowabo umlungisa-ke uZoleka, wamuhle uZoleka, bamtshela ukuthi uzogqoka le attire for 2 weeks ahloniphe isibongo sakoNgcukana. Emva kwalapho-ke guys, umane wasukuma unomfundiso wagiya ngesiXhosa wathi, zemka izinkomo, zemka izinkomo, ziyolanda umakoti. Yabona-ke manje uzoba unkosikazi wesithathu nokugqibela kaSigqibo. Asifune umuntu wesifazane ozofaka unyawo kulo mshado. Siyashoka ukuthi ngomso usuku olukhulu sizobe senza umcimbi womshado apha koNgcukana. Ongamenywanga angabe sayihlupha ngokuthi eze. Uyimanje nje ngiyasho-ke manje ukuthi Sigqibo phakama ume eduze kwakhe umalokazana, ngokuba manje sesimethe igama elitsha. Malokazana wethu, igama lakho elitsha nguSiyolise Ngcukana. Eyi, ngabona guys uZoleka ehleka yedwa. Shuthi ubemincile untombo ecabanga ukuthi bazomnikeza igama elifana njengelikaThumeka elithi Limise. Yabo nje igama nje eligqilazayo, kanti bazomqamba ngegama elimnandi bathi Siyolise. Bathi leli gama likufanele because wena uzokwakha lekhaya, uzoqhubeka nokukhona lekhaya ukuthi ukwandise. Hayibo guys, kwakuhle bakithi, kwakuhle. Asithembe ukuthi umshado-ke uzoqhuba kahle-ke. Akekho umuntu ozofuna ukufaka unyawo noma umkhono wekati noma unyawo lwekati afuna ukuzomosha into enhle kangaka. Guys, aphela lapho-ke amazwibela anamhlanje. uHlathi makadlalele kude nomndeni wakaBhikitsha, adlalele kude nomndeni wakoNgcukana. Ngiyamsola uHlathi, the way abekade ecasuke ngakhona ukuthi ulotsholiwe ngey'nkomo eziwu-60 uZoleka, ngathi uzofuna ukuyomosha lapha kuloya mndeni. Afike kahle ngosuku lomshado afuna ukubhidliza into enhle kangaka eyakhiwe kanzima kangaka. Ningakhohlwa-ke ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time, bye.